Hayi busibuda ntwana. Yabona nje mina ngoba ngingasezi lapha. Ukuthi sengiyazi mfethu ukuthi izinto ngalapha zisakhiphi ntwana ayi. Yabona nje mfethu. Sithini mfethu awusho mfethu ngingaze ngivale mfethu sithini ngale ngane le uSibahle isayiphethe grand. Ase bayishaya iqanda. Ingane izenza kanje ntwana. Ah. Awusebexosha nanakubo. Hale ngane mfethu. Kodwa yini iyabhayiza mfethu iyaqaqeka mfethu. Yona yazi ukuthi sex before marriage is a sin. Ah. Abambe kancane sibuthi. Isini wena nekhanda eligongobela uyaphi? Hayi kunayo ingulube bo. Uyaphi baba? Uyodlala ibhola. Izitsha izoyigeza zona. Ade ungazi kuthiwa geza izitsha wena. Awubuye ungakayibunanga umuntu bo. Hawu. Nangu umuntu bo nekhanda engathi butter night. Uyahwaya yini? Ngiyahwaya ngiyikati. Hamba ogeza izitsha wena. Awuthandi ukusenza ibhola ngiyasha umanzi ngempama. Wangishaya vele umanzini ngempama kodwa phela ngamyeka ngoba vele umjida wami. Futhi akuyona-ke into engakhulunywa wena leyo. Wena owakha ngabe ugeza.